Ifitha futhi into ziyabheda futhi bekunje wazwile kodwa amafutha besanyuke kanjani Yo, abiza bafowethu. awungcono yini mnandi futhi mina futhi izinto ziyabhedela futhi hayi Indaba bafo manje ungenza kanjani ukuthi izinto zihambe kahle? futhi ngeke bese umshudo futhi singawuthola Umshudo bethu yabo siswami nawo umshudo. unawo siswakho umshudo Yeah. Ngamele siwuthole bethethe umuntu ukuhlanganisa phela kuyabheda bekunje amafutha bebiza kanje ngasekhaya kuthiwa ngidla kakhulu mfethu indoda Manje bafo usufaka mina kulo mshasha ufuna ukwenza manje. awuphela mfethu wena umuntu engizela ukuhamba naye mfethu oyi-out yami akekho omunye mfethu kodwa-ke usenza into engasile mfethu ukuzama nje ukuphanda futhi manje liyadingakala futhi Umsebenzi ongasesawa namanje hayi. Ngathi unzima kakhulu. mfethu ukhuthumeki into ethi ulanda nomshudo futhi ungathi usudlala ngami bo uyangihleka mhlawumbe ngidlala ngami Ekwenzayo noma Awusesawuzona ukuthi ibhodelesha ngawo yazi nganakile ukuthi ngiphuthuma. Hayi kodwa sisulezi yazi. Awuthaya khophote nje eshaya. Show umoya ngayibona haza kubulawa stress Hey ngisengithi ngishawa umoya ipheke lento sikhulume ngayo Hayi angiphethe baba. awu bese musawu ngemfilima bese ngihlale kanjena manje Awungadlali baba ngidlala. Yabo 19. awu bese awuthi ngisiphathe phela futhi aza ngaze ngasiphatha Hawu uzayisebenzisa kanjani point engazoyiphatha? awukahle futhi awuthi ngiphathe ivolo futhi ngizengaphi hayi ngiyoqondile yona Hayi bo elona. Awazi ukubona umshudo adlula. Bathi sithatha uthaya uyena adela. Hayi kuzofanele simthola ukusheshsha uthaya. Yazi. Just go mfana udlulela ekitchen. Wena ushonele gawami. ya ngokusenza uthi ungayikhuluma indaba engakufuni phethe lapho olethe lale liwashi osheshe ongiyekela cima nomhlangano wakho engomcimbi Yoze ngishubeleke manje. Kaze ngizothini kosisi? Ey, nalokho efoni. Eva. Hayi kodwa ithi ngiqhubeka nendlela. Mabuke kudangele nje thini Angisakwazi ukungena competition. usupractice kangaka ukuthi usangeni Dlale isikhathi sami shows. ngoba semthengene ibhodlela elibizayo eceleni Hayi. Mosha imali yakho shows lapho. Ngisuke ngabanje inkonzo. Usathi washilami nefoni yami so ayengikwazi ukuthi hambe ngeleyo ama competition fami ngifuna umuntu oyenzile lento lekeze ngimthola. usengimosha imali engaka ukuthenga le bhodlela Ngizozama ukubuyisela imali yakho ukuthi angazi kanjani. Yazi nje lo. Yazi awukho umshodo angiwasisi. Wena, yazi wena. Uyayisa wena. Awulindi imiyeke phela umagcina wakithi lona. Hayi lonto ukuyimyekelena obuyeyisa lo. Uvela umshudo.
Uthathe omunye umfana. Akuzwanga. Bathi ufuna ukubuka. Yazi uthini? Elakusasa ilanga ngingashoni singawulandile. Oyisaka wena. Alright, kodwa. Akulimazana. Ayilutho sisi. Hey, nawu ukuthi uyahlupha, hayi ke.